Singanyoko. Ngikhiphe nyoko. Mina into engishoyo namanje ngiyasho ngithi mina ngomhla ka4 November le masha kathi uphakela umthakathi uzoyenza ngeke ayenze eThekwini. Mtshanani nina nabangani bakhe ukuthi akazoyenza eThekwini, akayoze eMaritzburg, akayoze eGoli ephazamisa ukuvota khona ezokubona okwakhweza ikati emthini. Uzokubona okwakhweza ikati emthini angeke azayenze leyo nto leyo. Uyingane uyingcili nje uyinto enkatha, it's a warlord. Yes. IFP is full of murderers. If they think in the to kill innocent people, they will repeat that in 2026. They will never do that. Not in our lifetime. Not in our lifetime. There is nothing ezokwenzeka ozothi ufuna ukuyobhikisha ngomhla ka4 November efuna ukuvimba abantu ukuthi bangayovota. Will meet us on the ground. Uyomasha khona siyavota thina ngomhla ka4. Sifuna ukhipha iANC, sifuna ukhipha iDA emandleni. Ngeke azakwenza lokho. Masifuna ukuyomasha uphakela umthakathi, must go to kaNongoma, must go to Olundi, must go to eJozini, must go oPhongolo. Not lapho esidominator khona. Sizomshaya thina literally. Ngadlalisha thina. Ikatha since 1994 yayingafuni ukuyovota. Yayithini aqhubeka uhulumeni wakaZulu, izinja ingafuni isivota. Zifuna siqhubeke siphathwa amabhulu njengamanje futhi again basebenzisa uphakela umthakathi umsunu wenja ukuthi ayophazamisa ukuvota kuze iDA nenkatha izoqhubeka ivote iphathe. Udinga ukushaya abantu base South Africa ke manje uphakela umthakathi usenyathela amasimbi engane abafana yasinukela. Unyathela amasimbi engane yasinukela udakwe imedia udakwe ifemu. Ifemu is a drug if you don't know. Ifemu is a drug. Once ifemu got into your head you will not function normal. What is happening manje uphakela umthakathi is psychologically disturbed. Uyahluleka ukuabsorb ifemu imdakiwe that's why esethi akuphazanyiswe ukuvota. Mayizothi akuphazanyiswe ukuvota will not go to kaNongoma uphakela umthakathi, will not go to Olundi, but will go to eThekwini or will go to Pietermaritzburg or Newcastle. Why IFP is not dominating? That's why I'm calling upon all MK members ukuthi in case uphakela umthakathi is planning a march ngomhla ka4 we must go and attack uphakela umthakathi. We must go and attack uphakela umthakathi. Bantu bangaphandle zan up, foreigners zan up. Guys, mna andifuni nihambe, mna ndiyanithanda. Why ndinithanda? Nina nizi hard workers, niyazisebenzela, niyaziphantela, anifuni noyibona indlala, niyazijula emisebenzini. So why nizohamba? Guys, andifuni nihambe mna. Makuhambe aba kuthi baye ngapha eEastern Cape chi. Nina niyaziphantela, nilala nityila, nifuna uyibona indlala. Niyabhekhaphelana, niyathandana, niyalwelana. Animtshonisa omnye atshona uba usengxakini, niyabhekhaphelana. Thina asithandane thina amaXhosa. Tu andifuni nihambe mna shem. Andifuni nihambe. Tu ngeke sakubalekela ukuthi lokufa okungako khona eSouth Africa is not abantu bangaphandle. Ngeke sisabe ukusho lokho bafethu. Siyokhuluma thina singabafundisi bamaqiniso bafethu njengabantu abameli iqiniso amadoda bakithi angaqhemi, amadoda bakithi angakhathalele ukuthenjwa but afuna ukuthi noma ngathiwa angisekho ngelila emhlabeni kushiwo ukuthi kwakhona indoda beyilimela iqiniso kubhlungu, ilimela iqiniso kuliwa, ilimela iqiniso kumnandi, ilimela iqiniso ijabulile, idlile isuthi lambile. Ngeke silibalekele iqiniso ukuthi abantu ababulawayo manje ababulawa abantu bokufika. Ngifuna ukunitshela nje ngicacisele, ngifuna ukunitshela ukuthi babulawa wobani straight. Ningizwe ningatatazeli. Niyabona ngicela nje ukuthi ningatatazeli, relaxani.
abantu bokufika ababulawa ilo ama foreigner, ababulawa abantu bokufika, ababulawa abantu bangaphandle. Labantu abadutshulwayo eSouth Africa nalabantu abangenelwayo, labantu abahijackwa whatever, angizontshela nje iqiniso lonke since kucale le ngqungquthela lena yombhikisho yokuklina icountry. Mamelani ngintshele, kunabantu abangamamafia abangama-giant eSouth Africa bakithi abaphila ngabantu bangaphandle, ngabantu bokufika. Ngifuna ukuthi ningizwe nje kahle ngintshele nje iqiniso straight bakithi asilibeke nje iqiniso bakithi ene iqiniso liyosikhulula. Kunabantu abasafihla abantu bokufika, kunabantu abasaprotect abantu bokufika, kunabantu abanezigodlo bakithi lapho abasebenzisana khona abantu bokufika, abasebenza imali yangempela, imali ayiniwe. Niyangizwa ngithini? Then uma ngabe ibusiness yakho beyirely kakhulu kubantu bokufika and uyimillionaire eSouth Africa, unama-1,000 aserious eSouth Africa, uhlonishwa kuukuthi wena bosebenzisana nabantu bokufika or bosetshenzelwa abantu bokufika, vele ngeke uzujabule ukuthi kuvuke enye indoda bakithi eSouth Africa ezokwazi ukuthi ekukhiphe leso sinkwe emlonyeni. So ingakho manje kugcine kushayana umuntu wase South Africa ashayana nomunye umuntu wase South Africa because of lo muntu lo othi abantu bokufika abahambe wase South Africa, lo muntu odla ngabantu bokufika wase South Africa. So manje kubangisona lesinkwa. So umuntu okufika akazi khabazela athi mekufuna angakutholapi, umuntu okufika akazi khumalo ukuthi mekufuna angakufica-ke yiphi, akazi ukuthi angakutholaphi weGadebe, akazi ukuthi angakutholaphi weDube, akazi ukuthi angakutholaphi mfowethu uphakela mfowandabandaba, akazi angakutholaphi wena wasemachunwini. Kodwa umuntu wala eSouth Africa wakaHadebe uyazi ukuthi mangifuna umchunu ngamele ethi ngiqhumane nobani osondelene naye. Abantu bokufika bakwazi lokho bakithi. So njengoba ubona kukhala ukufa left and right, mina kufathi ngintshela iqiniso nilazi, and amaphoyisa umthetho yilapho sekufuneka khona oGeneral Mkhwanazi ukuthi labantu laba ababulawayo ke manje babulawa wobani. Uzobona ukuthi kahlahle nalokuhlupheka esikuhlupheka eSouth Africa sihluphekisa nasodwa, ngoba umuntu nomuntu uzicabangela yena iphakethi lakhe. Umuntu nomuntu uzicabangela iphakethi lakhe. So mawubona mhlawumpeni ukuthi uzobathi bani kade ehola imashini mash phambili and then whatever, lapho kuleso sigodi leso manje ngachecka kunomuntu ophila ngabantu bokufika, ophilisana nabantu bokufika, odla ngabantu bokufika, akavumi ukuthi umkhiphele isinkwa emlonyeni. So ingako impi izoba khona kuzoshuba eSouth Africa, ngoba imagine nje umuntu semdala sekanamabhizinisi amakhulu sekayijwayele imali, then kuyothiwa ke manje lendlela afanga imali ayisafuneki, noma labantu asebenzisana nabo bafaka imali abasafuneki. Vele lapho kuyoqhuma inganono, lapho kuyoqhuma isibhamu, abantu bazobulalana. So ngifuna ukuthi ni-understandeni bantu benkosi ukuthi abantu ababulalwayo la eSouth Africa ababulawa abantu bokufika, ababulawa abantu bokufika. Abantu bokufika kube mhlawumpeni bebafuna ukusibulala ngempela, ngabe vele bagrouphene from the beginning, bangahamba kwakuhamba, bangayashaywa amakhaza lapha eSherwood, bangashaywa amakhaza lapha eLimpopo, bavele bahlangana balwa baphelele enkundleni noma basiqedele enkundleni. So imajority yabo iyahamba, but laba basele abafihliwe njengoba futhi manje sekungenwa house to house, door to door, yilapho idumbu ziyophuma khona, ngoba bayobheka lo muntu okufront and bacheck sesithengisana sodwa eSouth Africa, ngoba omunye nomunye uvikela isinkwa sakhe, omunye nomunye uvikela isinkwa sakhe, ufuna ipapa libe setafuleni. So ngicela ukuthi bafowethu lokho nikwazi ukuthi njengamanje akulwi umSouth Africa nomforeigner, kulwa umforeigner nomforeigner babangisana ini, kulwa umSouth Africa nomSouth Africa babangisana ini, umuntu okufika. Ngoba lo muntu okufika lo uthi akamfuni, lona uthi ngidla ngaye, lona uthi ngize ngitholakale ngisuthe kanje, yilo muntu okufika. So wena lesikhathi mina ngilambile, wena bowukuphi? Uma ngikhiphela lesinkwa leso zonginikani? Yabo nje abantu abanelungelo lokuxosha abantu bokufika la masibe eqinisweni, amaZulu, abantu bakwaZulu, abantu abanomlando, abantu bake baba nempi yasesandlwane. Abantu baseSwatini ke naba nempi yasesandlwane, noma nike naba nempi yakephi.
Yikephi nje la nike eninomlando khona uthiwa amaswati anomlando ninomlando wani ngoba wena umlando wokudayisa insangu. Umlando wenu nje nidume ngokudayisa insangu nje neSwatini no nemayini zamalahla ayikho enye into enidume ngayo. So abantu abanelunga lokuthi baxoxa abantu bokufika including nani ukuthi nixoshwe amazulu anomlando ngoShaka anomlando ngoDingane baningi. Nina uthini umlando wenu? Nani ibamba phimpi yasesandlwane yabanjwe amazulu. Nina nani kephi nina liphi isiko ngoba isike ninalo nje ukuthi nje uma ngabe umswati enza iminyaka yakhe nihambe nobuthana lapho nje kahlahle nini event nje eniyazi eSwazini ileka umswati nje mehlanganisa iminyaka. The rest nje anidume ngalutho ningolwatha nje kuphela. Mina nginabangani bami nabaseSwatini osiboniso osifiso iwona amadoda angempela ke la ngayifihla asho ukuthi awaseSwatini. Nina lapha kunjengale khona leli khehla badu ujwanki lapha elike lenze vidi lethe phakela abathakathi lihlothi phakela umthalithi phakela abathakathi nawe nawe Max Makhanya nathi sizinsizwa singojwanki la impuma nilitshela solishisa nesigodla lelo shangandele lizibiza ngensizwa lelo lithi lilona iforeigner kodwa liwujwanke ekubeni ujwanke indabuko yabaseMozambique nilitshela solishisa nesigodlo lapha eMpumalanga libuyele le kubo lekulolamba lesabisa abantu uke wayibona nje mashe ixaka nje kuthiwa hayi bezibambene phansi nelispread imashini mashaye lapho ngoba uyabona ugcwele ama-foreign odwa lapho inikeza ipeace. Nina senifuna ukubonga ukuthi imashini masha inhlukumezi lapho nisafuna nje ukuvusa into engekho lapha. Imashini mayifika izobopha kwani ayidlala uJacinta mayifela lapha akabhenywa akayona insangu akayona ihungu uJacinta make wafika uyobopha kwasani nani nithi ningamaswati niyoboshwa nonke lapha anibuyisele eSwazini ngoba uJacinta akazwani nelo akayibhemi inyawopho. Msani nje ukuhlukumezana hlalani ngoba uforeigner benu lapho nibambisani nibonga ukuthi Jacinta ungazofela eMpumalanga ngoma efika eMpumalanga akazubuza ukuthi amaswati apho uzonibamba nonke maningena khuluma into eningazozwani nifenithi tibunu emdzitsi tinwele tinyawo yonke leyo nto uzonivalela nonke evenini uJacinta banophakela umthali bona igquma le na imalawi kephi ibaleke isaba nogoduka igcwele eMaputo igcwele eMozambique imalawi uxa ukuthi abantu ababuyeli ngane makubo nani ke kubongeni lo ukuthi akafika uJacinta nophakela umthali mhla wafika lapho ngiyakutshela wena nanizokusinda nina nithi manje